Angazi mina noma iy'ngqwele noma uMthandeni ongenakho ukuthula noma abantu sebe-professional ngale ndlela yokuthi bayilande into endala na-six months yaphostwa, beyilande kuma-comment injalo. Ngiyakubingelela mlaleli wami kuphi nakuphi lapho unyakani lombuso njengamanje. Okubingelela yena-ke uMathinta Cosi, intombi zomqomela amehlo abanye zibaqomela imali thukwazi. Ngalo yethu ngabe usukulala, cela ukuthi upress subscribe button, ushare uphinde ucommente. Okukhulu nakho konke, uma ususubscribe-ile sicela ukuthi ulike, usale usucomment. Uyazi-ke ukuthi laphana ku-comment section kunama-comment amnandi kakhulu, kuney'nsizwa ey'ngaboni ey'ngaboni ukuthi kufanele ithuke inhlamba kodwa-ke eyikhuluma nje kahle eyinamancoko. Ngane zakwethu kulandwa i-comment endala yegcwama elisha ena-six months lapho khona-ke elalikhomente khona kwi-post kaLimithi lathi cha ugqoke kahle impela mfana wayilahla ey'nyaweni. Njengoba-ke uLimithi wayegqoke wayeshuthe egqoke nje kahle impahla zakhe wasefaka-ke wona amasengli adume ngele-Jericho. Njengoba-ke uMthandeni ebuye waphosta esefaka iJericho naye babe sebelanda abantu leya comment yakhe yabo balanda yona bayilayikha bareplya kuyona kwatrenda yona ukuthi-ke uMthandeni wagxeka uLimithi 6 months ago kodwa njengamanje uyena futhi osegqoka iJericho yabo. Engingazi-ke abantu abaningi bayibuke kabi leyo nto abanye bayibuka ngendlela yokuthi igcoma bayalazi ukuthi liwumuntu onjani. Ngiyafisa ukuthi ngizwe uvo lwakho mayelana nale khomenti oyibona la eskrinini ukuthi-ke ngabe kuthini ukuphawula kwakho ngampela emva kokuba-ke igcokama selishuthile futhi ligqoke iJericho. Kutheni ukuphawula kwakho noma lihambe lahamba lashintsha umqondo la ebona i-right cha noma angazi mntana sekhaya kodwa-ke ngivumele ngibambe le video wena okwakho ukuthi usubscribe ushare uphinde ucommente stay tuned khona la ekhaya amavidiyo amnandi antororo izinto ezimnandi ey'khala kahle ziyeza ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare uphinde ucommente okhulu nakho wonke uma usubscribe ekhomela kuhamba so senze ukuthi kube wena oqala uthola notification uma sufaka ividiyo hamba phambili dango.